Oh, kupheshwe lona la. Yebo, kupheshwe lona. Lonke Hey. Hey, ngapha ngatholibulala kakhulu ngapha. Sondela dog. Ngithi ngapha. Hayi, singabona nasendlini. Singena ngapha ngapha. Hayi, nangapha nakhethe sangena. Kangathi basihlaba ngempikile. Nakaje amawindi. Avavekile. Kunento eyayibekwe la ewindini kwakushaya yona ukuze kulokhuzeke iwindi. Oh. Lapha phezulu ingane zayineke ilokhuzana amasokisi. Ubona nje lamlilo lo lokhuzana. Kahle kahle ilwa nempahla. Shaya nje wasana. Hey. Nayi ke le lokhuzana. Kwanginyakaza lezi zinto lesiphansi. Siyibuka inyakaza. Lapha kunelokhuzana ingane yayibeka ithawula lapha ineke ithawula. Kwasho ithawula. La kwakuno wardrobe la. Uqala kwalomlilo ukungena kulendlu. Kwasho wardrobe awunezimpahla ugcwele izimpahla. Ukuze kungaqhubeki umlilo kwasho no ceiling board. Ngalokhuza ngawuwisa phansi wardrobe sawucishela phansi sekuphelile nje. Hey. Ngapha washa ngapha. Uhlanya lokulelela. Mayiveze ingane. La bekunezimpahla ngoba indawo isingasekho vele bekunezimpahla ezayihlezi la. Zashe sasinikwe ngabantu kwakushazo nomlilo khathi usubuya athi usunqamukile wabuya ubuqala kubendlu. Ngomhla ka16 June. Bakabendlu. Ay noma singangena ngapha kodwa nala mawungathi nje. Nalapha usengibhodi la. Yeah. Hey. Nalapha la kwakusha nje kwakunezitsha ke lana amabhakede yonke into ongayicabanga la. Khipha ngisho amaplaka. Ngithi yabo. Ade wabuyisela nje manqale belenga kanje. Ngithi yabo Dongwe. Yabo. Ayifuni ugesi lena. Ngala lezi ezinye ngale. Mphakathi. Lena vela singeni la. Iyabonakala vele. Iyabonakala. Ayisakhona le iflat. Nalo seyisigedlemba nje. Ayivuze ngoba kunizulu nje. Sisukuma sime ngenyawo. Orondo agogo lo. Urondo agogo lo. Yiwo ke bese silayisha yonke into entshe bese siyidalile. Sithi sizamela siyithenga. Masushise kanje ubusabuya. Hayi umlokhuzana kanjani? Uthi usengabushisa lendlu. Mawungafaka nje izinto la. Oh. Yeah. Awushisi manje na. Nayi le fridge. Kwakunokudla ngiyabona nje izinto ezaziphakathi efridge lezi.
ukudla nje engangunikwe abakwa transport nengubo igrosa ngangakayidli ngoba yaqondana ukuthi ade ngithengile yayisemphongolweni ukuthi oba sekusithelo thayela kuyabonakala nje lapha ya umphongolo washa nokudla phakathi lapha uyibhokisi lelana nazi izitofu zo2 izitofu zokubhaka amagesi nansi igesi nje nayisithele ngapha yiyo nje futhi leyaqhumayo nayo yabulala udongo angazi nje kuningi zamoshakala impela ke kuloko ona microwave yebo nezitofu ezu2 kwawo2 plate kwaba isitofu segesi lesi esilokhuzayo lesi esingalayithonga ukuthi nasi sasha negesi yakhona ke bekunegesi yakhona yayixhunyiwe nansi gesi yakhona Ndakuphumanga lutho nje la endlini izingubo zokulala zonke kade sinikwe zona nomasipala osinikile kwaphela nje Jokubona nje ngishile impela ke Jokubona nje hashuka nje kwasho ukuthi ke sizolala phela sophinde sibuye sophinde sibuye uthayela nje la uphakeme malina nje izulu lingisho likhifisa kuyanetha wabonakala amagabha ashonke ikhadi lengane nje ngangilibeke lapha na ngililokhuzini ngithi ngiyalibalekisa enze imakusha nani lasho nje kuhleki kanje Izipotshe ngangiyibekela zasha zonke nakho nje kuyabonakala yonke ndawo izipotshe kamasipala nje lesi lesi silanga phakathi somphakathi obokunye sasinike umphakathi lezi nje sasinike umphakathi ngalelanga kwabhujwa ngalo okusho kokugcina umphakathi wawuletha ingubo uletha ispontshi uletha ingubo uletha ispontshi asiza akufanana sangaphi manje sangaphi njengoba amawindi kungosigedle nembaza saye sacosha i-ceiling board saphesha senzela umoya itofu engaka nayi wheelchair kagogo khona omunye wayidonethe ngayo bengakayisebenzisi inhlobonhlobo nansi yanesikusela induza khona yashada ifike nje kuyimanje ugoga nawe akana wheelchair nje njengamanje kuthiwa bamdischarge esibhedlela yebo kade ngithola imessage manje sengcono sekunzima nje manje futhi inkinga usebuya ngapha hayi nakho washa kwanqoma ashaphela wena washa kwaphela ayisekho ke izinto eziningi lana ngabe niyayibona bekubuye kudlule nezimoto lapha edayisa lese beyifuna insimbi okunye sikubona ukuthi akusevele ngekusasebenza sikuthathe sidayisa ezokuthola isinkwa nala kwasha lapha nje kwakune fridge la ngathi nomsabonakala phakathi kwakune fridge la yayiphuma kule yandle enkulu ingakashi le kwakune fridge lapha seyathi lokhuza athi igqonqwa nje sithele lapha athi igqonqwa ilokhuza sidayisela laba abantu nesitofu sokubhaka lesi so4 plate sasela iyalwa lento hayi awulana ke sekwase uyidlalela imbuzi sekuyisibaya seyimbuzi nakhona yabhubhisa kwabhubha imbhede ngapha nangapha umbhede wangapha nezimpahla zakhona zaziphakathi ngaba lapha la bekuhlala izingane no-anti behlala la nogogo behlala la nabazukulu bakhe hey kuyabonakala bonakala ngicabanga ukuthi nabantu bayayibona ukuthi umonakalo umngakanani manje akahle ayikho indlesela cha ayisekho indlesela ayisekho indlesela ayisekho
nalapha besithi siphephela khona sesiyekile nje manje ayikho into yenza kulokhu isenteleleni ngeke ukuthi uyazama ngalo yabo nje bakuthule nje kuthule ngoba sikenzi lutho sihlezi mangahamba nje ngiyothenga izinto ngithi mhlawumbe ngilungisa lamaweni ngafaka marketing kuyasuka Ilokhi ugcine nini? kugcine ngomhla ka-30 30 ba 30 August August. yebo kwakuzoba ihlambo likababa khumbula kugcine nje ngomhla ka-30 August lapho kwasha khona le yadlu kwasha nale kuyasha ngosuku olulodwa Kushuthi uSeptember bekunile nakulenyanga kakwenzeka. yebo kusathule nje futhi siyabona ukuthi hayi ngoba kungekho sekuhambile kuthule ngoba ayikho into esiyenzayo sihlezi nje akuhluphanga lapha kuyihlambo lapha ekhaya angaze ngiye ngangizohamba ethi mama angize ngizomlekelela ekhaya angaze ngiye mina ekhaya ngehlambo likababa ngenxa ukuthi ngangisaba ukuthi uzosale kusho ugogo ngoba cishe washa Ngathemba ukuthi kubonakele and siyathemba ukuthi sothi masibuye sesibuya nezindaba ezinhle. Singathokoza kakhulu. Ningasabi. Singathokoza kakhulu ngoba ayi. So Sisamile. Kubi kakhulu manje. Sizama nabo Ayanda Msweli sibathinta sibanika amavidiyo umshana enza yabona nje kumnyama nje usiza sikuthula. Umsweli bengabuyi yena. Cha. Uzobuya. Siyathemba ukuthi nale video le iyofinyelela kwabanye abangafaka usizo ongaphezulu kwalokho nanibuyele empilweni zenu nikwazi ukwenza izinto enizithandayo ngemali yenu ungabe usocabanga nje ukuthi ngizothi ngithi angithi nje ngisho ngathi uyathola imali ngize ngathola kuyilokhuzana nje ngakhuluma nosisi lo wakamaphanga ngithi mina isimo ngendlela esingakhona ngiyacela ukuthi makuvela isikhala emgwaqweni ungishutheke ngiyazi ukuthi ungena emgwaqweni kuyibambele kunzima kangakanani yes kodwa ngesimo engibhekene naso lo 1000 akufani longatholi lutho ngoba ngisho ngithi siphila ngempesheni kagogo ngempela ugogo akasakwazi ngisho ukuyithengela amaphilisi akasazi ukuthengela umuntu semelele umuzi ukuthi sibadala kabi ukuthi singodliwa yigogo kunzima kakhulu ukuthi uma kwenzeka nje ukwenza gogo sekonakele lapha yabona nje mhlambe uyosindiswa umthandazo ngoba ngithandaza usuku nemini uthi hayibo uNkulunkulu ungayenzi leyo nto leyo isimo sisenje ngaphela ukukhuluma iqiniso sonke siyohamba emhlabeni impela yebo futhi ugogo sekhulile kodwa akakhulele ukuthi usengahamba kodwa nje sengibuka ukuthi engashiya nje kunje nenhliziyo yakhe ngeke ithokoze ukuthi unishiye lapha nithokozile hayi kunzima kakhulu hayi no mama asibonge isikhathi asibonge futhi ukuthi lesivume size lapha ekhaya nathi sithwebule ukuthi sibone ukuthi ngeke ukhona umehluko ozokwenzeka alukho usizo nizothola kodwa siyathembisa ukuthi na kanjani uzokwenza umehluko nathi sijwayele ukusenza umsebenzi enjeni abantu bawubona umehluko befone bebonge sengingaba ngazi kuqala nganoba ninjani siyabaza abantu abanenkinga sisebenza ngabo esho umuntu uthi awenzakali lutho but ke hayi uzothola usizo noma kanjani mama uzobona ngeke ufike uDecember ungabona ngumehluko singathokoza kakhulu abukeli bePerfect TV lapha emakhaya ngiyathemba ukuthi nubonile umonakalo odalwe lomlilo lapha ekhaya angafunda ke ephepheni ngikhumbula kahle eminyakeni edlule owenza ngapha eSouth Coast kakunento nje ithiwa umlilo bathini khona igama bebiza ngalo nakhona kwenzeka nje same thing angazi bagcina besizana kanjani ngiyathemba ubukayo lapho abasizayo sicela evele ezosiza nawo umndeni siyagcizelela awunamali imali iphele yonke niyabona ukuthi lo muzi mnganani muhle kanjani nama fridge izitofu yonke into imbhede athi besikhombisa uphele konke ongakhi one room ubhuqa la ekhaya unayo security ugesi abanabo ongafaka ugesi noma ubenzeleni because igesi angi-encourage because inomngozi kakhulu nayo izobhebhethekisa umlilo inyanga abalapha indabuko abathandazi siyacela nivele lapha ekhaya indawo ukwahlabisa empembeni koseme kodwa nayi inamba ngezansi ngithinte lapho sixhumane nawe ngizwe ukuthi uphetheni nesandleni siPerfect TV siyabonga kakhulu siyathemba ukuthi lapha emakhaya umsamariya olungile uzovela noma ngani mufuna ukudonate thinta le number le sizoletha la ekhaya siyabonga sithi nje nithini nesitime ba awe
endlini manje kuqhuma explosive indlela yokuqhuma ngamawindi qhuma phakathi kwakunegesi khona kubuka mbuye yikho-ke lapha khona le ndlu lena ekuthiwa intsha lo muzi lo nakho ekhaya elidala ekhaya nje yikho lapha lana-ke lo muzi omusha-ke lo kade bekhuluma ngawo ukuthi nabo bathe besafika nje njengokubona kuma-ventilator umlilo waqhuma ama-ventilator wonke la nakhona la ubona iqhumisa amawindi kanje hlahla le iroof isekhona-ke but phakathi uma ubona njengoba ubona nje akukho lutho sekusha konke buka iframe phele kanjani ishe ngathi ade baso eyi iyasabisa lento le yiyo indlu lena-ke umuzi omusha lona nakhona sebefikile nawo urondo ngale eceleni lo kade bethi bawakhela ugogo kulo muzi omusha bey'tshena ukuthi uma bephuma ngeke kwenzeke lutho basamile-ke ukwakha ngenxa yokuthi-ke abazi kuzokwenzakalani nakhona ngoba uyawubona umlilo nalawo usuqhamukile. Ha, ngiphunyeleza imali sukhokhile umasipala yiwo-ke lo rondo le kuthiwa kulo muzi lo kwaZondi la Zondi lo wayelalisa ugogo la ekhaya lo kuthiwa noRondo wavele washa uqhuma phezulu nalo nekhishi likhona la okuthiwa khona lasha yikho-ke lana-ke bafethu njengoba niy'bona lezi zinto lezi izinto ey'phuma khona lapha kwaZondi zazisha